and bear. Akasoze uNkulunkulu anginike umthwalo ongaphezulu kwamandla ami. Akasoze uJehova anginika engeke ngikwazi ukuthi ngikuthwale. God's property sho kanjalo it's more than I can bear. Singena kanjalo namhlanje ngoba angihambi ngedwa ngalesi sikhathi. Uyazi imlaleli wami ukuthi mazithi nje ngalesi sikhathi sisuke sesithi eShilo kodwa bese siyaeda sesithi uhambo noNkulunkulu. Uzanele wakambokazi ke ushayela lolu hlelo ngalesi sikhathi kanti estudio namhlanje nginenjabulo enkulu kwethula nansi insizwa ezile namhlanje kuusuku olukhulu kuyiSunday kuyisonto lokuqala lwenyanga yamadoda uJuly 2023 sithi halala kobaba sithi sishaya isaluthi kumadoda aziphethe kahle kumadoda avikelayo kumadoda akwazi ukuthi afihle imindeni yayo iphephe imindeni yayo sisho kanjalo kuwo wonke amadoda ngalenyanga yawo. Ngethula ke estudio namhlanje isihambeli sami esizokhuluma naso uMandla umfokasosiba namhlanje uthi ngohambo lakhe mangimbuza ukuthi ufisa sifundeni kulolu hambo uthi ukuthi amadoda akwazi ukusebenzisa ingqondo yawo ukuze enze izinqumo ezifanele empilweni. Inkulu indaba yesinqumo, inkulu indaba yokwazi ukunquma noma ngabe kuthiwa izimo azivumi. Baningi abantu abasemajele ngenxa yokuphakanyelwa ukudinwa. Baningi abantu ababoshelwe izinto ezincane kodwa ngenxa yokuthi wanquma ngaleso sikhathi engasacabangile. Ithi lensizwa namhlanje ifuna ukukhuluma ngengqondo yethu nangokucabanga bese sikwazi ukwenza inqumo ezifanele. Futhi uMandla umfokasosiba siyabonga kakhulu kuba nawe namhlanje sikwamukele eShilo kuhambo noNkulunkulu. Sisimazethi ngiyabingelela kakhulu kuyangithobisa ukuba kulesi studio namhlanje abadidiyeli bohlelo nabalaleli bokhozi umhlaba wonke ngenkulu inhlonipho ngiyabingelela. Siyabingelela kakhulu asikwazi nje kafushane ukuthi ubhuti uMandla Sosiba uvelaphi ukhulele lokishini ukhulele emakhaya kuphi ekhaya? Hawu Nkosi yami umntaka mamajola okuzalwa le eGreytown eShane ngizalwa intokazi yakamajola le egcothole emakhabeleni sakoze singizalayo leso ngikhulele endaweni yaseShane eGreytown ngafunda khona amabanga phansi primary high school eThekwini ke ngase ngilethwa imfundo ephakeme etertiary nalapho ngagcina khona ke sengithola amatoho. Uma ngabe ukhula ekhaya ngiyayithanda nje ukulazi imvelaphi yomuntu noNkulunkulu wakhe. Ngesikhathi nikhule ekhaya benikhonza kodwa ngumzukulu kaMongameli abakhonzela uthela bazomazi uMongameli uSosiba owaduma kakhulu ngeminyaka edlule wadlula ngama-80s early 80s nendlovukazi yakhe besifihla nje ugogo wamakhumalo kade qala lonyaka owaba uMongameli owaye kwaba namagalelo ngokubuka kwami ngisemncane ebandleni lamaluthela nokuyena owaba yimbangela yokuthi ngisho ngokukhulu kuyiqhenya ukuthi nami ngikhuliswe abazali abangikhulisele phezulu kwesisekelo esinezimfundiso ezinobulungiswa. Baba wami nomama wami bangifundisile ukuthi kuyini kuba umuntu. Umhlaba uyahlonishwa, umhlaba unyathela ngesizotha, awenzi noma kanjani, awubaphathi noma ikanjani abanye abantu. So yakhula isegazini isemthanjeni yami kumina lento ukuthi sisemhlabeni ekunyathelwa ngenhlonipho kuwona. Wakhula ekhaya wahamba waya etertiary wafundani? Etertiary ekhungweni zemfundo ephakeme. Ngifunde eNatal Technical sizane. Angishongo ukuthi ngafunde eDIT angishongo ukuthi ngifunde DUT ngile ya generation wazi kahle. So la ngafike ngaregistera khona iNational Diploma in Accounting. Kunzima ke ekhaya. Kunzima ekhaya isimo sinzima. Bangizama abazali bami
phakathi nekhozi yami ngabona ukuthi angenze part time ngibheka amatoho ukuze ngikwazi ukuthi ngilekelele ekhaya ngendlela engalekelela ngayo nami ngikwazi ukuthi ngizimele ngoba ngangisibone isimo ukuthi njengomfana omdala siyingane ekhaya khona ingane ezincane ezisele abazali bami ngiyababona ukuthi badonsa kanzima ngagcina ke ngithole umsebenzi kwelinye lamabhange amakhulu eSouth Africa. Wasebenza emabhange kwelinye lamabhange amakhulu eNingizimu Afrika. Uhlangana phike nokukholwa usuthatha inkolo ususindiswa kwenzeka kanjani lokho? Ngisebenza kuleli bhange ukuhle ngakhula ngokomqondo no-understanda nje izinto kulomhlaba wokusebenza. Ngisebenza nabantu abaningi. Kwakukhona nje usisi owayengikhonzile engibona ukuthi futhi ngiyingane ekukhule ngesandla se-right. Oyilokho engimema kuleli bandla efisa ukuthi ngizokhonza kuleli bandla khonza kulo ngimdakheleke ngoba mawususukile ekhaya noma ukhonza uyothole sometimes usuphutha esontweni kodwa nje wangaphela umoya elokho engimemela kuleli bandla nangempela ngelilanga ngagcina ngiyile kuleli bandla. Hey my lord, into ekuthiwa ibandla khona indlela ekusontwa khona kanje akufani nalendlela esikhonza ngayo la ngikhulele khona. Kuthe ukuhluka kukhala insimbi umfundisi ubuya shumayele ngesilungu kube khona otolikayo kodwa nje kunemfudumalo leli bandla lakhelwe phezulu kwesisekelo semndeni babeza bathi abantu hayi umuntu maye elapha ya akufuneka abe umshadikazi noma ufika laphana ungashadile noma ungashadele kodwa ukuthi nje nyanyanya kuyabonakala ukuthi umuntu usenomakoti. Yangibamba ke ngbi insindiso nami kulelo bandla. Ayikho ke inkinga uNkulunkulu munye ngangingalilaxazela ibandla lasekhaya. Kunjalo ngalesi sikhathi usungakanani mhlawumbe usukhule ngokwanele sekukhona nohlekisana naye noma kanjani khona engihlekisana naye mangikhumbula kahle ngithi ngangila ko 23 years old. Kukhona engihlekisana naye engathi ngiyamtshela ukuthi hey ngimenywe udadewethu phecelezana lapha ya. Nami sengifike ngakhetha uJesu. Hayi kwangathi uyangihleka. Kwangathi uyangihleka ukuthi hayi wena ngathi mina hey lapha masukhetha uJesu awubusakwenza ukuthi nokuthi kanti uzongijoyina usithando sami. Wasizwa kodwa isithando sakho sayizwa leyo ukuthi mina ngisindisiwe manje sekukhona izinto engihlukana nazo angisakwenzi lokhu nalokhu. Ngiyacabanga ukuthi enye izathu ezamenza ukuthi ake ngihambe ngobona ukuthi yindlela ayizwile la izwe khona kanti naye uzofike umbambo noxhaka ngoba kwakushunyayelwa kulela bandla angifuni uqamba amanga. Kwakushunyayelwa uJesu ophilayo ngeke ngithi yonke into engikhule ngayazi ethinta izinto zeBhayibheli nokwazana noNkulunkulu kuningi kakhulu engifundile kulela bandla ngangilithanda bafundisi bakhona ngibathanda yonke into yakhona abantu okukhonza nabo kungathi nomndeni kungathi abafowenu onqume nabo esiswini. Wakhula ke ebandleni niyashada manje nomakoti kukwenzeka kanjani uma sekufika la nithi khona hayi ngiyasithatha isinqumo sokuthi hayi ngiyashada manje engiyakuthanda lokho kwenzayo yokuthi singalibali ngishiya igama lebandla ngiyakuthanda lokho makufika la nishada khona nomakoti kwasekutheni kuwena Sizanele iyasho intshumayelo kuleli bandla iyasho intshumayelo siyashawa isono uzenzela wena isinqumo sokuthi hey yabona into ethe phecelezi futhi make wenza into ethe phecelezi ungathi mawufika esontweni ngosande olandelayo ubonakala ngombala kanti futhi mawuqalaza ziningi izinto ezinhle obaba nomama abakhulisa imndeni yabo phecelezi lokho ngathi inspiration kuningi izinto into evusa ugqozi ngaphakathi ukuthi hayi nami nayi iminyaka ihamba ngiyacabanga ukuthi nami sengingasithatha isinqumo sokuthi ngishadele futhi nginayo umuntu ongazangaze angilahle ngesikhathi sengithi mina cha sengiyasindiswa naye wasindiswa naye uhamba ngemthetho nezimfundiso zebandla nanga umuntu mangimbheka hayi kumfanele nje ukuthi abe umakoti wami.
nashada kwakuhle lani support ibandla kakhulu sishadelwa nje siyingane zalayo ebandleni ngiyakhumbula nje wayeshumayela umfundisi wami ngikhumbula nevesi la kuthiwa khona uthando liyabekezela alusifuneli ukwala lumnene qhubeke kwaba kuhle ngeke ngithi enye yezinto ezinhle ezake zangivelela emhlabeni empilweni yami kule minyaka enginayo ukushadelwa futhi ukushadelwa nalosi sengangishade naye ngangimthanda engithanda engiphathisa kwenkosi kuningi engakufunda kuyena kuningi okuhle and kuningi engakuthanda ngaye nabathola abantwana bathi sisizanele noma ngithi ngenhlanhla kodwa ngithi ngebhadi asizange sibe nayo inhlanhla yokuthola abantwana kodwa angikusho ukuthi engabatholini abantwana akakaza ayithola ingcindezi kimina akakaza ayithola ingcindezi emndenini wami ukuthi hayibo wemakoti sishushuzela nini kanti la ekhaya sasikholelwa uyabona umndeni wami ukuthi ngikhuliswa umndeni okholelwe ekutheni okukhona okungekho akukho uNkulunkulu asazosipha khona so kuyofika ngesikhathi sakho so yayingekho nje ingcindezi yokuthi ha nakuba sizanele ngazi ukuthi umuntu wesifazane ngibuke nje ngokukhulu ukuthi kunesikhathi la afise khona ukuthi nami sengiyahalela ukuthi ngabe ngcono ube ikhona into ethi mark mina noma into engiyishushuzelayo ikakhulukazi mina ngesikhathi ngiselapha kulesa sikhungo ukhona umuntu owavela nginomntwana omfana osekukhulile kakhulu manje okwakungamhlambe kube nento yokuthi yena unaye nakanayo kodwa nje akakaza ayithola ingcindezi and akekho asizange sizibe nawo abantwana ukuphendula umbuzo anizange nizibe abantwana mhlambe njengoba nisemshadweni khona la ngithande khona uthe kuningi okuhle owakuthanda kumakoti wakho enishade naye kunkosikazi wakho futhi wafunda izinto eziningi mhlambe uma ngabe niba nezinkinga ukumshado ongabe nezinkinga benike nenze njani uma ngabe nje kwenzeka kuba khona izinkinga ezikhona emshadweni wenu ebandleni esikhonza kulona ayipheli inyanga ezimbili noma ezintathu ingabanga khona lento ebizwa ngesithangami sabantu abashadile phecelezi couple seminar la simenyelwa khona abantu ngokuhlukana bezotheklisha ama topic amaningi ezintweni ezithinta umshado nabafundisi bakhona nomama bakhulile ebandleni bakhona before shadel kwaba nalento ekuthiwa i-premarital counseling esayenzayo eyathatha isikhathi safundiswa satshelwa ukuthi lento engena kuyona ihamba kanje kanganga ukuba noma sesisodwa nathi kunezinto esayisizenze for an example uma sinezinto endlini sasinekhona lethu endlini yethu sasinekhona lethu esasiqambe ngegama lefurniture esasithenge esitolo thizeni ukuthi lalela sando sami asiye egumbeni lokulala sinezinto esingayi ayinile ezingasihleli kahle enhlizweni noma ngabe iziphi ezithinta mina ezithinta wena noma ngabe zikuthinta kuphi noma ngabe zikuthinta ndawuphi akuyona indawo yokuqula amacala leyana indawo yokudumisa ikamelo so sasinekhona nje la sasihlala khona ngibiza ngani ngoba hayi usungalusho ngoba ayisekho nalenkampani eMzansi usungasho ngishawe kuthiwe ngiya advertise awudayisi ngoba ayisekho eMzansi kule store sesidayisa ifurniture sesizanele sasilapha yana eSpringfield esasibizwa ngokuthi isefiyeni kunezitulo ezinhle sasithenge khona ezaziglass ezazenza i-dining room suite yomuzi uNkulunkulu esibusise ngawo ibe yinhle kakhulu sikuthokozele kakhulu noma sinevakashi sizodla isidlo santambama noma isidlo sasemini ngamasonto nama weekend so kwakuthi ke abantu mase behambile noma zingekho ivakashi makukhona kufanele sixoxe singahlali lapha kosofa la khona iTV sithando sami ake sibonane lapha efiyeli iyona boardroom yasekhaya ke leyo yokukhuluma indaba zasekhaya zonke izinto ama ngithi zonke
umshado wenu kwahamba kwabakhona la kuguquka khona izinto ubudlelwane bakho nomfundisi ebandleni babunjani umfundisi wakho ngalesi sikhathi kanti futhi ubudlelwane bakho nendodana kaMfundisi kwakunjani? Njengoba ngishilo sesizanele ukuthi ebandleni kwakungathi sekhaya kwakuyikhaya lesibili wakuthi mawukhona uzizwe ukuthi nengane zakwethu nginobaba wami womoya ocisha afana nobaba engathi ungizala enyameni. Nginabafowethu engingabatshela ukuthi ngixawa yilokhu aningidodiseni la aningiboniseni la kukuhle yonke into ihamba kahle. Kwenzekani mase kushada indodana kaMfundisi? Ngenxa yokuthi umshado wethu wawunale yanto angifuni sizanele kube ngathi ngiyayitshela isho wawunale yanto nje ehalelekayo lento ephezulu ekendeni. Hey wawusithole sibambene ngezandla emahlayeni usithole sibambene ngezandla kuma crown sidansa endaweni la ulindele khona abantu kwesinye isikhathi abancane kuneminyaka yethu asizange sithi sesikhulile manje yabona ke indoda la saqhubeka senza kwaba mnandi sakhula ndawonye kanye sabheka nje ukuthi uNkulunkulu uhambo lethu uzosithatha asibeke kuphi ngaleyo ndlela kwathi uma kushadela indodana kaMfundisi ebandleni wacela ukuthi ngiyacela ukuthi ungimise ngoba ngiyawuthanda umshado wenu kuningi engikubonayo ukuhle la kowenu umshado ngiyafisa ukuthi nowami ufane nowenu. Wacela ummise kanjani? Wacela ukuthi ngibe phecelezi best man. Okay, sithi Strogent. Kwawukuthi ke no mama wakwami bamcela ukuthi abe umatron of honor. Okay. Emshadweni. So yinini enangamele lo mshado? Ngingacisha ngikubeke kanjalo. So nanisiza mhlambe ngesikhathi uhlelwa kuyadanswa kuyalinganiswa izinto yabo ukuhamba nabantu asebeke bayihamba ijourney namaxhama okuxhumana ke nje kwasenza aqina njengo brother no sister nondodana kaMfundisi nonkosikazi wakhe kuhle sibuye siyikhiphe sibuye sibe nemhlangano siplane ukuthi hey sifisa kube njeni hayi lokho sasiplanile ngingabe sikushintsha senze kanjena nje kuhle nje nabafundisi futhi ubona ukuthi bajabula ukuthi abantwana bethu esibazala ngokwenyama bahamba nabantu abanenkambo eright ngokomshado bazothatha isibonelo esihle. Yes. Uma ngabe sibuya eZitolo ngifuna usitshele ukuthi ke kushintshani kwenzekani emva kwalomshado wendodana kaMfundisi bese yini le eba uguquko olungaka empilweni yakho. Siyabuya emva kweZitolo uhlelo eshilo uhambo noNkulunkulu noZanele Mbokazi. 23 abafundi basemanyuvesi abaxhaswe yi-National Student Financial Aid Scheme ngamafuphi i-NSFAS bazothola izibonelo zabo nge-akhawunti yasebhange entsha ye-NSFAS okuzobenza bathole izibonelo zabo ziphuma ngqo kulolu hlelo. Wathunyelwa ama-SMS nama-email anelink kubafundi ukuze babhalisele i-akhawunti yasebhange ye-NSFAS. Cofoza ilink kwimiyalezo ubhalise manje noma ungene ku-www.nsfas.org.za ngolwazi olwengeziwe ngokubhalisa. Lascelles sikholele ekutheni wonke umuntu ufanele ikhaya elihle noma ngaba simi kanjani isikhwama sakhe. Sikwenza kube lula ngokunikezana ngamanani aphansi izinsuku zonke kufurniture nokusebenza ngogesi. Yonga kakhulu kule nyanga umthenga online noma esitolo. Lascelles lapho uthenga okuningi ngentengo ephansi. Mashuma mabili nesishagalolunye imzuzu emva kwehora leshumi nomuvo ekseni ukhozi lolu uZanele wakambukazi uhleli nawe la sithi khona eshilo uhambo noNkulunkulu ngihleli nensizwa la yase Great Town uMandla umfoka Sosibo osixoxela uhambo lwakhe njengoba siqala inyanga yamadoda sithi nje namhlanje sizokhuluma ngokwazi ukuthatha izinqumo ezingeke zikufake eweni ngelinye ilanga ngaphambi kokuthi ke siqhubeke naye angikutshele emlaleli wami
wami ukuthi nawe lapha ekhaya ungaba ingxenye yohlelo lethu 071-613-6667 kanti si live lapha yana ku Facebook wami mawufuna ukuyibona lensizwe sixoxa nayo njengamanje si live kuZanele Mbokazi epageini ku Facebook. Yabona ke Mfokazi Sosibo uyazi ngesikhathi siya eDolo bosasitshela ukuthi ubudlelwane babo buhle kangakanani ni plana ni practice nemdanso ne step nako konke nihlela nanku umshado oyindumezulu ozoba khona la ebandleni kwashadwa wahamba kahle umshado wadlula ishintsha phi impilo yala ekhaya ngixoxela ngalolu suku othi lwashintsha yonke impilo yakho ubukade ulindele ubukade uphumaphi kwenzekani ngalo Sizanele asithandani nomuntu wami sithi galo yephuka ayikho lencane nje into engiyibona ukuthi i-wrong ayihambi kahle yonke into nje ihamba kahle ngendlela ongakazi uyibona kumnandi kulomshado igama elithi kumnandi amangcobe khona elinye lingaphezulu kwalokho ngaziya njoba ngisho Sizanele ukuthi enye izinto ezinhle ezake zenzeka empilweni yami ukushadela angeke nje ngithi ngoba nakho istory sami sizohamba sishintshe kube ngathi ngibukela phansi kwangivelela cha ngibuye ekhaya eGreat Town bengihambisa ubaba umntaka Makhumalo nkosana bengihambisa ubaba kukuhle kumnandi ngiright sinomuzi uNkulunkulu wasibusisa ngomuzi owumuhle unamakamelo amathathu nendawo yokugeza ekameleni lokulala neyokugeza ivakashi mkhulu negarage sihlalela sobabili asikabe namntwana si right nje hawo okay ngifika ekhaya kunama couples emake uthi usuka ekhaya eGreat Town uya kwakho ngiya kwami emzini wami owawuseThekwini okay mawusufika ke emzini wakho ufika ngifika kunama couples amabili okuchaza ukuthi abantu abawu4 uhusband umama nomakoti mama nobaba bane abantu baziyo lapho esikhonza nabo okay yeah basemzini wami hayi ngiyangena hawu sanibona hey ninjani hey hawu uphi umngami sibethandwa sami hawu hayibo sipecelezana hayi akekho uphi hayi usaphumile uye ekhaya kuba gode uye ekhaya kubo yebo hawu nonishiya nodwa hayi kunencwadi akushiyele yona lapha ya efiyeli kuleli tafula leliyana incwadi angibhalele yona ngokuhamba nje ngithi shwi ngoba ngisuka la ngekhaya ngiyoshiya ubaba sengibuya sengineposi njalo hayi okay imlo ngetafuleni ngingasolutho ngingacabanga lutho ingekho semqondweni wami uyobheka incwadi mhlawumbe ucabanga ukuthi uzosurprise nje ngento emnandi ngangikade ngike ngasurprise vele ngonyaka odlule kuyi birthday party yami manje ngiyasho ukuthi inkosi yami kasekwenzakalani ke futhi manje yini eyenzakalayo hey bakithi ukuthandwa mangifika incwadi iyo iyona leyo iphethe angazi noma ufuna ukusixoxela ngayo noma ufuna siyifunde ngicela siyifunde Sizanele singakhuluma ngayo emva kokuthi soyifundile ngizoyifunda kodwa ngizozama nje ukweqa amagama athinta abantu ithi Thabethe thakazelo sami leso impela kuyiqiniso ukuthi kusasa laziwa angaze ngicabanga ukuthi empilweni yami yonke kuyoba nesimo esiyokwenza ngikubhalele incwadi efana nalena ukuba benginokuzikhethela bengingacela sihlangane efiyeli etafuleni lodumo kodwa nginawo amandla nesibindi sokubhekana nawe ngaphambi kokuba ngingene odabeni ngifisa ukucela isicelo esisodwa kuwena engicelayo kuyinto engelula ukuthi uyenzele mina kodwa ngifisa ukuthi ongenani uzenzele wena ngicela ungasebenzisi ububi bami njengesilinganiso sempilo somuntu noma insindiso uqobo angiyivezanga kahle impilo angibenzanga ubuntu
ngokuqinisekileyo insindiso ngiyithukile. Kodwa konke lokhu akusho ukuthi impilo ayifanelwe ukuphilwa, nabantu abafanelwe ukunikwa ithuba noma ukuthi insindiso ayikho. Umuntu ohlulekile imina. Ngicela ungixolele. Ayikho indlela elula yokubeka indaba yami kuwe. Yimbi, ibuhlungu, futhi inzima. Please forgive me and please remember that the plan for your life still stands. Eksondelaneni kwethu nomndeni lowaya esasushadisa. Kuvele impethu eyenze ngaxoxa nabo ngezinkinga zami. Lokhu kwenze nobhuti lo esasimshadisa wangixoxela ezakhe izinkinga. Anginakanga ukuthi ubudlelwane bethu sebungivale amehlo ngaze ngawele esilingweni nasesonweni sokuphinga naye. Ngiyazi akukholakala, kodwa ngibone kungcono uzwe ngami kunokuzwa ngomunye umuntu. Ngilindele nanoma yisiphi isijeziso kuwe. Ngicela ungithethelele, ngiyazendlala kuwe. Ngabe ngihambile ngaduka ngangaziwa, kodwa ngizizwe ngikukweleta iqiniso emuva kwako konke sasidlule kuko nokulunga nobuhle oyiko empilweni yami. Lokhu ungeke ukholwe, kodwa ubukhona bakho bungenza umuntu. Kunoma isiphi isinqumo ozosithatha, ungavubeli ubuwula namanyala am bukonise noma bushintshe ubuhle nokulunga oyiko. Ngiyasola, nginamahloni, ngiyesaba, ngididekile. Ukuze ngibuyise umqondo ngithola nemibono ukuthi ngingenze njani, ngikhulumile, wabhala akakhulume nabo. Kuko konke ngiyaxolisa Sosiba, ngiswele indlela yokubonisa ukuzisola kwami ozisolayo. Unkosikazi wakho. Incwadi ibhalwe ukuthi yabhalwa ngomhla ka-9 kuMeyi 2009. Ngalelo langa kwagcotshwa umongameli uMsholozi kwithemu yakhe yokuqala. Usakhumbula kahle? Yeah. Yeah. Incwadi ithi unkosikazi ubalekile la ekhaya ngoba ukubhalela incwadi ukuthi uphingile no nale yansizwa indodana kaMfundisi ebenikade niyishadisa. Yeah. Nisondelene kangakanani nendodana kaMfundisi ngalesi sikhathi? Fana nomfowethu. Wayesanda kungithengela ipresent kuyi birthday yami, i-DVD player. Manginama trips mhlambe ngihambe ngokomsebenzi, waye omunye wabantu, hey hamba kanjani, right, ubuya nini, okwenza uthi mawusubuka sesizanele usudlala icassette uthi lo muntu lo waye phezulu kweengondo zakhe. Yiyo lento eyenza ukuthi izinga lokucasuka kwesinye isikhathi engathi ungagibela ngazi kuphi. Le ncwadi angazi ngihlukumezeke kanje ngifunda le ncwadi. Wenze njani, uthini, kufikani kuwena emqondweni mawuzwa lento? Mawucabanga sezanele ibandla sikulona, ukhathanisa nalesi sehlakalo osifunda la, uzizwe ngathi ufunda inganekwane. Uyabona ukuthi ngisendlini sengiyarealize ukuthi lama couple azongigada ayazi ngimthanda kanjani nkosikazi wami. Azongigada ukuthi ngizokwenza njani, ngizothatha ummese ngiyigwaze, ngizoyilengisa, ngizophumela eminyango yiphose truckini, noma uzophuma uyomfuna yena, noma ngizophuma ngiyofuna yena, noma uyabona nje ukuthi uvesena uzizwe ngathi wesidumbu ngencwadi nje okade ungayilindele. Bafethu, uphi nkosikazi wami ukhona ukuba ngathi mina ngifuna ukukhuluma naye, mbizeni. Bazama ukumbiza nangempela wafika. Sithando sami, kwenzakalani lana? Uyabona ukuthi naye uyahluleka ukungichazela. Kodwa nje ngase ngaphihliza izinto ezimbalwa nje endlini ngenxa ye-anger, ngoba labantu manje ngiyababona ukuthi bafuna ukuthi kwenzeke intando yabo, ngoba sengiyifundile mina incwadi. Ngiyasizwa isifuthe futhi and ngifuna ukosha umoya phandle. Mhlambe bacabanga ukuthi khona into engifuna ukuzenza yona.
benze njani bayakuvimba yini bayangivimba kangangokuba nje leyo ncwadi yake yadatshula ngathi mina cha leyo ncwadi yami balelwe mina ngoba ngangibona ukuthi ngiyifundile le ncwadi kodwa manje angizange ngize ngicabanga ukuthi kuningi engakutholanga kuyo njengoba angazi ngayifunda kangaka le ncwadi and kwangithatha isikhathi ukuthi ngibone ukuthi zikhona ezinye izinto ngempela lapho engathi mangizenza njengoba ethi icebo lakho still stands ungasebenzisi ubula bami ubusebenzise ubube isikali sempilo yimini engihlulekile sithanda sami kwenze njani yahlule ukungichazela inhliziyo iyafuna ukuthi ngithi yazini ayikho lento uyabona mawushawa into okade ungayilindele ushawa ibhomo okade ungayilindele kube nzima ukuthi lo muntu ngoba ngiyamthanda nje ngizokwenza kanjani ukuthi kwenzeka lento nje ufika lolu suku ngampela lo ncwadi ayikho nje nento encane uke wayisola mangibona usizanele kwakukhona engeke ngakusola mhlawumbe kube kukhona engangeke ngakusola ngangizosheshe ngifike kwi decision mhlambe engangizoyithatha ngoba yazi mawusola uye uthi he hayibo angathi khona into engahambi kahle lana ulokhu ulandela ngesikhathi ulandela uyacabanga ukuthi hey mangeke ngabathola bazoyisutha induku mangeke ngabathola uyawuplana umonakalo ozokwe lokhu kwehla nje njengebhomu nje engivithizayo nje akufiki kuwena mhlambe ngaphambi kokuthi ngisho njalo ngithanda ukuthi uthi mfoneleni unkosikazi wami bayamfonela uyeza futhi naye ekhaya wena uthi ngathi sithandwa sami kwenzakalani la ngamanye amazwi nokuba sekunje usuzwile ukuthi unkosikazi uthi hayibo ngiyaphinga mina sengithole nanti ishende eceleni engihamba nalo indodana kaMfundisi angithi nayo ishadile nayo ngifisa ukukutshela manje ukutshelelani yini emenza akutshele ukutshela ngoba usefuna ukuqhubeka naye noma ukutshela ngoba usaba ukuthi uzombamba noma mhlambe khona sebembambile noma ukutshela nje ngoba uthi hayi asale sesihlukana mina nawe nange sengimtholile ngizama ukuqonda ukuthi kule ncwadi ubefisa kwenzekeni ubona sengathi unkosikazi kaMfana wayesebabambile unkosikazi wendodana kaMfundisi wa reporter kubafundisi ukuthi khona into enje wayesevele eshilo umfundisi ukuthi uyafisa ukuba nomhlangano nawo futhi wabona ukuthi lento sengizoyizwa ngomunye umuntu njengoba eshile encwadini ukuthi uncamela ukuthi ongcono ukuthi kube uye ongitshela lesi simo lesi okay nakho la ngithanda khona njengoba ke unesifuthe uthi ufike waphihliza nezinto ezimbalwa endlini ngiyalithanda futhi naleli lezinto ezimbalwa endlini kuthini kuwena emqondweni wakho ngalensizwa othi wena ibisifana nomfowenu okuthiwa iyona esithandana nonkosikazi wakho hey sizanele uyazi ukuthi into mayikwehle ngaphezulu ucabanga ibandla esikhonza kulona ucabanga intshumayelo ucabanga indlela esifundiswe ngayo uyayibuza ukuthi lento yenzeka kanjani lo muntu uyazini ukuthi lento ayenzile uma ngingambona manje ngambulala ngezami izandla yenzeka kanjani into efana nalena sekushunyayelwe kangaka si ingane zama spiritual children omfundisi so engqondweni yami kwali confusion noma zifika izinto ezicasulayo ezenza ngicabanga izinto ezimbi khona into ethi ungatatazeli ungaxhamazeli thola kahle wonke ama facts ukuthi kwenzakaleni ngoba mangathi uyamlaxaza manje uzongayitholi kahle iclosure yokuthi lento ekade ngingayisuspect ifike kanjani kulesi ukuthi izihamba ibanga elide kangaka zingekho insolo enginazo ngayo ngifuna ukuthi ke ngithe namhlanje njengoba sikumemile ngoba uthe wena unesifundo ofisa ukuthi uzidlulisele kwabanye abantu besilisa kumadoda njengoba siqala inyanga yamadoda ekuthatheni izinqumo ngoba njengoba ngiluzwa lolu daba enye indoda ibizothi ha
umngani wami ungithathela unkosikazi wami futhi bayangitshela awuthi ngithathe isikhali ngishone khona awuthi ngiphihlize kwayena unkosikazi wami njengoba nje sikhala ngezinto zo GBV kodwa wena wakwazi ukuzibamba uthi kumina yingenxa yokuthi wakwazi ukuthi kulwe kuwena inhliziyo ilwe nengqondo tshela umlaleli ukuthi ukwenza kanjani lokho Sizanele kunanoma yini ekushayayo empilweni kuba khona impi enkulu phakathi kwenhliziyo nengqondo inhliziyo iyona lethi ngiyindoda mina wasemdlovane ngihlala nezinsizwa mina ungijwayela kabi lona ingqondo eqeqesheke ngokwemfundiso ofundiseke ngazo eqeqesheke ngikhule ngilalela abantu abakhuluma abantu abafana njengo Mike Mondani abantu abakhuluma ngezinto ezithile ezithinta ama-matters of the heart engibona lapho Sizanele ukuthi ezinye zezinto engicabanga ukuthi zangilekelela ekutheni ungayiphindiselela yebo kodwa musu ukuxhamazela zinika isikhathi ukuze uthole wonke ama-facts angithi uyamthanda kuzoba buhlungu musa ukutatazela zinika ichance kahle ukuze uthole yonke into ukuthi kwenzakaleni angisho ukuthi Sizanele umuntu osuke ethathe isinqumo inhliziyo isuke ilwa nomqondo ingakho ngincoma umqondo wami ukuthi awuzange uzungilahle ekutheni ngithathe isinqumo engicabanga ukuthi ngabe ngiyasiregreta namanje kunesikhathi Sizanele mawushawa into enjenganale la kuhambe uzizwe ngathi usungcono kodwa make wathatha isinqumo esingekho right uthi noma usuphola kungapheleli kahle ngoba kungenzeka ukuthi usubulala umuntu usubulala unkosikazi ingane zakhe ayinandaba ingane zakho ukuthi uma wazi wenzeni zona zazi ukuthi izinoma wazo akufuneki into enjengalena ukuthi ikuvumele ukuthi uxhamazele wasuthini ke inkosikazi isinqumo senu kwaba yini wamlahla ngaleso sikhathi akubanga lula Sizanele isinqumo sokumxolela ngasithatha ngawo lokho busuku qala phansi bhuti nangu unkosikazi useshilo ukuthi ngiyaphinga nomngani wakho walando wathi akabizwe ezekhaya wafika wathi isithando sami kwenzekani wangakwazi ukukhuluma njengoba ushilo wasuthatha siphi isinqumo sokuthi lento bengayilindele sokumxolela ngasithatha ngaleso sikhathi kunzima angikusho ukuthi inhliziyo yayingavuma kodwa ngangibona ukuthi lento ngendlela kade ngingayilindele ngayo esinye isinqumo sizosala singihlukumeze kakhulu ukunalesi engisithatha manje mawumxolela ngamanye amazwi uyabuya niyaqhubeka nempilo uba unkosikazi wakho siyaqhubeka nempilo sahlala iminyaka yaze-4 nihleli ndawonye kukuhle ekhaya kumnandi impilo yaqhubeka njengokujwayelekile noma kwangasafani neqala noma kwangasafani neqala sekushintshana mawuyindoda Sizanele akudluleki kalula kulesi simo ngoba kunembuzo othi mawuyibuza uthola ukuthi mayitshela iqiniso kubhlungu mayitshela ongekhona kubhlungu leya into kade ikhona yangabe isafana neqala khumbula ukuthi nomndeni wami ngangade ngingawutshelile ngithi ngizama ukuvikela yena ngoba phela sifundisiwe ukuthi ingxabane ezincane akufanele ukuthi usheshe usuyamreport unkosikazi wakhe ekhaya ngoba kuyenzeka nilungise into ezodala ukuthi wena noma uthi uxolile bona basala bengamxolile wangabatshela ekhaya bathola emva kwesikhathi eside bathola emva ka4 years ukuthi kanti ngihleli nesilonda esingaka emva kweminyaka emine yonke ungabatshelile ekhaya emva kweminyaka emine yonke ungabatshelile ekhaya yo ake sizobalaleli bethu ukuthi bathini sikhuluma la nensizwa uMandla uMfoka Sosiba sikhuluma ngokwazi ukuthatha isinqumo sikhuluma ngokwazi ukuthi
inhliziyo nengqondo mangabe kulwa bese ingqondo iyaphakama kuthi noma inhliziyo ifuna kwayo noma inhliziyo idinwa noma inhliziyo igayibozi noma inhliziyo ithi ilwa kodwa umqondo othi hayibo uzoboshwa hayibo uzolahlekelwa okukhona ngokungekho bese uthatha isinqumo wena okholelwa kusona asizabalaleli bethu uNkulunkulu kusukela ku11 kuya ku12 #eshilo angibingelele sizizanele unjani siswami nesihambeli sakho lapho kuba Buthabethe yazi abhlungu into kodwa Buthabethe ngiyakubonga hayi uyinsizwa mfowethu uyinsizwa kakhulu unesibindi ngiyasibonga isibindi sakho Buthabethe uNkulunkulu akuphe sona yiso esikwenza mfowethu ukuthi umoya uhlezi uvulelekile futhi inhlanhla usazoba nayo bhodi kakhulu ngenxa ukuthi unesibindi uyinsizwa mfowethu hayi uyabona lento eyakwehlela mfowethu yazi ngiyimagina ngezinhliziyo yami ngezinhliziyo igobhozi inyembezi inhliziyo phakathi yazi ibhlungu lento leyo ke wawuzokwenza njani madoda wawuzokwenza njani ngiyabonga sizanele khuluma nofana ngobani sibe sikhonisana baba kaMashi thank you Yeah, Mazethi. Yeah, utayalo. Hi guys. Ngisho ngithi sizulu sasiqinisile masithi ahlanzela abangenamabhodo. Ngoba ngempela uyothi uma uyibuza ushele uthula uyibuza ukuthi kanti yini efuna abantu emhlabeni guys. Ngidinga nje abantu besifazane emhlabeni yini le nishoda ngayo. We hayi bandla shem. Ubuhlungu wona kodwa ke yonke into iyadlula futhi nesikhathi sayo yonke into iyadlula uzoba right ngikele sizizanele mbokazi ngibekele nomfowethu lo onesibindi kangaka abantu bavuthiwe abantu hayi siyambongela mina ngiyambongela ukuthi usisi wakhe wamtshela umngakho wathi kaJola bathi ukuthi ahlale naye angishithela yo kwaze kwanzima amaphutha siyawenza kodwa inzima kakhulu ke lelo lokuthi umntwana umthembile ukukhonza naye ngixoxa zonke izinto nje besho ukuthi bele mbuzo ukuthi uhamba nini ubuya nini kanti sigebengu siyazi ukuthi sona sisolala endlini yakhe hey kubuhlungu ngibonga sisizanele ngimlalele nje ngisemkangala yadini umuzi wakithi kwadlozo ufika ngashangashwa khulumayo Siyabonga ama voice note amaningi engiwathula weinsizwa walethena weze ngifuna ukuzwa ukuthi siqala inyanga yamadoda wena mfoka Gatsheni wena Dlamini wena Mbambo wena la ukhona Khabazela wena noma ngabe kuthiwa wakuliphi ikhaya wawuzokwenza njani njengendoda nantu uhambo lwensizwa yakaSosibo sifundisa ukuthi yona yakwazi ukuthatha lesi sinqumo. Number yethu 0716136667 ongasithumelela kuyona ivoice note yakho. Buti ngalesi sikhathi ubukhulume ngokuthi ebandleni yikhaya. Ibandla liyakusupporta kanjani mawuyo reporta lento engaka? Ibandla layithatha kanjani? Futhi awungitshele ngoba engathi nake navakasha enkonzweni nabangani bakho angazi kwenzekani ngoba ngani noma kwasekuphakama imimoya yini awusithathe usibeke lapho. Sisanele after ngithole lento enkonzweni ngaya ama Sundays amabili ngaphambi kokuthi ngithathe isinqumo sokuthi ukuze ngiphole angiyeke ukukhonza lana. Isizathu esadala lokho ubaba kaNdodana lwamhluleka wahluleka ukuliphatha ngesinono loludaba umfundisi ngishiswa yini lokho bafika emzini wami benonkosikazi wakhe babambisene ebandleni bezomduduza bezosikhuleka nathi kodwa into engithi mase ngiyibuka nje sengipholile sengikude ukuthi ay kwakwenziwa i-damage control nje babezama ukuhlengahlengisa isimo ngamanye amazwi okwenza ngithi wahluleka ukuliphatha ngesinono. Umfundisi womunye wabantu abangizwisa ubuhlungu. Umfundisi wami phela nami angixabene naye. Kubuhlungu yebo. Kodwa
mayebona ukuthi baningi kangakanani abantu enkonzweni ababukeka bezwelana nami ngicabanga ukuthi khona into eyenzeka kuyena uyangibiza ke e-officeini lakhe kugcwele i-leadership yebandla kade eshumayelile ngafikelwa umunyu kwaleyo Sunday ngakhala angazi ukuthi wak-interpreta kanjani yena lokho ukhala khona la esontweni angazi wak-interpreta kanjani yena lokho so useyangibiza noma mhlambe kwamenza wabona abantu ukuthi bangakanani abantu abanhliziyo zabo ziyazwelana nami ngoba le ndaba ikhulunywa phela ikhulunywa undercover iyihlazo wangizwisa ubuhlungu ongakazi ubone wathini hey waye umuntu obuye ezinye izinto ayihumusha ngesilungu ngoba kusekhona enhlizweni yami ngizokusho uzokuhumusha ngoba abalaleli ngiyafisa bezwe wathi ngingene nje wathi I am not going to tolerate your nonsense yo angeke ngiyimele yonke lembundane lezinto zakhe ingasilo zenzayo this is my church and you were not there when I started it wongekho ngesikhathi ngiliqala you should have told your wife not to be adulterous fanga ngabe umtshelile unkosikazi wakho ukuthi akangaphingi it takes two to tango akwazi ukuthi kube babili abantu angazi ngibeke kanjani kodwa lento le iyenziwa abantu ababili akusiyo umuntu oyedwa alright my son has been moved to Johannesburg indodana yami isihambile la isiyohlala eGoli you can go look for him there and revenge if you want to uyifunda phansi ebalaleli lento engikhuluma ngayo wayesethi ke umfundisi ungahamba uye eGoli mawukuthi ufuna ukuziphindiselela la ngathatha khona isinqumo sokuthi nawo bakade kumnandi kanjani ukhonza la ekhaya ukuze ngiphole angiphume ngiphele la ngingaphinde ngibonakala yo buti ngifuna sigijime uNkulunkulu emuhle wakusiza nagcina ke ninonkosikazi nenze esinye futhi isinqumo ngibuka isikhathi wase uqala impilo entsha awusitshele kaphushane ngalokho angikusho ukuthi ngithi ahlukaniswa ngalesi sigameko ngoba sagcina sihlukene sahlukaniswa indlela ayiphatha ngayo emva kwalesi sigameko ngoba ngaye ngafika ekhaya kune note ethi kune tension la endlini mangishadile sizane nawe and then kuba khona lezo zinto lezo ikakhulukazi mawazi ukuthi umuntu unalesi silonda ngiye ekhaya nje ngisafuna ukuthi ngishayise ngomoya kumina kwavuka ukuthi lo muntu kufuze ngabe ungikhotha phansi njengoshukela ngimxolele iphutha amadoda angeke azakwazi ukuthi amxolele uyazi ukuthi ziningi izinto angenzela zona njengendoda yakhe iwashing cooking nani njobe ngishiya nje kusho ukuthi ngiqaqa ubhende la ngathatha khona isinqumo sokuthi njobe ihambile ngeke aphinde abuye uyabona ukuthi asihlukaniswa ngalento sihlukaniswa lokhu uyiphatha kwakhe kokutshengisa ukuyisole emva kweminyaka emine kodwa ke manje ngifuna ukuthi uNkulunkulu wayesekwenzela kahle wasuyoqala phansi washiya nala kade uhlala khona waphindela emakhaya wafike waqala amabhizinisi ngidiscover ukuthi nginothando lokwakha izindlu ubaba wayeumakhe nginothando lokrenovate izindlu zibe zinhle nginothando lokwenza imingcwabo esezingeni angisho ukuthi imingcwabo ebukhazikhazi imingcwabo esezingeni uyakwazi ukwenza umngcwabo esezingeni ngemali engambe eqolo ngivule lawo mabhizinisi amabili lawo mabhizinisi ngendlela engiwathanda ngayo nengwenza ngawo angenza ngikhohlwe inanoma yini ebuhlungu yake yangivelela empilweni uwenza kuphi manje usuphindele ekhaya eGreytown eGreytown kodwa ngiyakwazi ukusebenza nakwezinye indawo la ngine network ikakhulukazi kuleli lokungcwaba njengaseThekwini namaphethela awuthi ngithathe futhi abalalela ababili nje ngoba ayi baningi ngalendlela Shilo uMr Pet Ngwenya lo eDumbe ilwaze labhlungu uhambo lkamfowethu labhlungu kodwa nje njengensizwa esakhulayo sifundile nje okukhulu uhambeni lakhe sifundile kakhulu ukuthi ungathathi inqumo ezipermanent ngenxa usaphansi kokucasuka qala urelax ungaxhamazeli before uthatha isinqumo so yasifundile kakhulu Mr Pet lo engwenye ngisedumbe Sawubona mama Zethi nohambo hayi kunzima
ngumuntu osifazane ngiyayibona lento ukuthi ayinzima hayi wazohlelwa inkinga uphophotayise mina ngibonga isibindi sakhe nokuzethemba kwakhe nokuzazi ukuthi akuphelile ngaye nokubambelela ezifungweni zokholo lwakhe ngiyakubonga kakhulu hayi bandla inzima le ndaba ngiyabonga uzakhona khumala ecaluzeni la respect yebo Hayi bakithi siyabonga kakhulu baba uSosibo ngifuna nje elakho lokugcina khulume namadoda ikakhulukazi njengoba siqala inyanga yawo khulume ngokwazi ukwenza izinqumo njengoba ushilo mawuqala la kuthina wathi kuba wenze esinye isinqumo mhlambe namhlanje ngabe uzadonsa udilika jele ukusejele kodwa wakwazi khuluma namadoda namhlanje Sizanele mawushawe isimo esifana nalesi ufuna uvuke uyithathe akekho umuntu ongazalwanga efumbethe esandleni akekho umuntu ongazalwanga ene potential asikho isimo esimbi esizodefine ikusasa lomuntu makwenzeka into enjengalalena sithande kakhulu kunakuqala geza gqoka kahle nuka kahle makwenzeka into enjenganalena yenza lezi zinto ezenza ingaphakathi lakho lithi enya lezo zinto kumina ukubona izingane zami nezingane zasekhaya ejabule makubiza ukuthi kufuneka ngiyiphathele istick sweet 1 mangenayo imali ngishaye phansi ngithatha inhlayiya ukubona izingane zami ejabule sebenza isimo sakho seimali phecelezi work on your finances isimo sakho seimali masilunga mawusebenza senza yonke into ihambe ngononini ikulwela ukuthi ungalali ingabanga bikho imali noma 100 rand noma 50 rand oyenzayo ngosuku bese uthola ingoma ethi mayidlala yenza inhliziyo yakhe igxuma kungakusiza kakhulu lokho ukuthi kunanoma isiphi isimo udlula kusona ukwazi ukuthi udlubulundele ngoba angikaze ngimbone umuntu obeka esikhaleni esiphezulu engakaze aqale phansi ikusasa lawo wonke umuntu uqhakazile ngaphambi ukuthi ngibanikeze inombolo ngoba mhlambe khona bazokumema bathi hayi woza uzokhuluma namadoda ebandleni lethu woza uzokhuluma namadoda la sikhona thina ngifuna ukwazi nje wenza kanjani ukuthi uvale izindlebe ungafuni nokuzwa ngoba nginesiqiniseko ukuthi bakhona abangana abaseduze kumbe abathile ababethi hey bakujwayela kabi laba enza ukuthi mfowethu wenza kanjani mangabe ufikele isimo kanje sokuthi ungabisalalela lutho wenza isinqumo sakho ubheke phambili kuba indlela okukhuliswe ngayo Sizanele ibalekile imfundiso oziveze kuzona ekukhuleni kwakho kuyaccount ukuthi ziqeqeshe kangakanani ingqondo yakho ukuthi kusasa ibhekane nanoma isiphi isimo ongahlangana naso ngikhuluma nomuntu njengamanje oyitshela ukuthi ipartner yakhe indawo kanti ayikho ibiye ndawo nomuntu othile mhlawumbe usekutholile ngifisa ukuthi ungakazi iqeqeshe ingqondo yakho ukuthi mawumuntu kunangana noma isiphi isikhathi kohlale kunesimo esofuna ukuthi ubhekane ngqo nezinto ezingakuhleli kahle enhlizweni yakho ukuxhamazela akusizi kwenza umuntu enza amaphutha kanti ukwehlisa umoya kuyakunika ithuba lokuthi ingqondo ibuye isimo sibe right nangu Nonzebo usefikile Nonzebo sengifisa ukubuyela kulomzuzu lo mzuzu nje ukuthi ngiphume emotweni ngizela ngivele kubona ukuthi ngiphuthelwe enkulu into le ngibona hayibo khona into ebalekile ekhulunyiwe ngaleso sikhathi ngaphuthelwa kodwa bona mazethu kukona konke ngithema ngilalela mhlawumbe umuntu uyayengazizwa yena mayekhuluma inhlungu ezwini lakhe mayechaza into eyenzeka nendlela elwasingathwa ngayo udaba enkonzweni nento yokuthi uyabona uyawungacabangi ngesikhathi wena wenza into ezojabulisa wena phela manje babili angithi fanele wenze into noma yini oyenzayo fanele ucabange ukuthi izoba namukho umthelelo kulona omunye umuntu osukhetha ukuthi manje ukhethe ukuthi abe yingcenye empilo yakho uthe mayisechaza lokho ngathi hey asibocabanga ukuthi uyabona nje leyo njabulo ka 5 minutes 10 minutes ke ube nganeno kwayo ke ubheka ukuthi uma ngiya lapha umphumela walokho ke kulo 15 20 years osangihlalele ngixolisa
ngixolisa ngikhotha umuntu uphathi njengoshukela ngoba nakungixolelile. Hey Nkosi yami futhi ngifuna nje lami lokugcina sesivala. Wahlukana nebandla uNkulunkulu awuzange uzumdele usakhonza. Lento sisizanele ingifundisa ukuthi ubudlelwane esinabo noNkulunkulu akufanele sibuke ngefastela lebandla ngoba ibandla kungasa libhidlikile kusasa lithathwe yikhukhula noma labantu obakhonzile njengabafundisi bakho bangakujikela ngoba babantu benze into ezokuphoxa. Ubudlelwane bami noNkulunkulu akufanele ngibncikise kakhulu ebandleni. Usakhonza kodwa. Ngisakhonza. Usamkhonza uNkulunkulu. Angixabananga noNkulunkulu bakuthatha apha abantu bakuthola kanjani abafisa ukukumema? Ngine-page ku-Facebook isihloko salo sithi Mandla Ndoda is my name. Mandla Ndoda is my name. Mandla Ndoda is my name. Ipage lami ku-Facebook abantu bangakhuluma nami. Ukhozi ngiyazi likhulu ngikhulume ngemisebenzi nginayo inombolo e083 9885277. Ngiyawuthanda uWhatsApp ukuze angifuni umuntu aphoxeke ngoba izinto zibhizi. 083 9885277. Siyabonga kakhulu kumnumzane uMandla Sosibo okade ekhuluma nathi namhlanje kuhambo lakhe noNkulunkulu. Engikuthandayo ukuthi uthi egcineni kwako konke usakhonza usamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngikholwa ukuthi kuningi esikufundile. Siyabonga kakhulu noNgcebo ukuthi usiphe lemzuzu esithe uqhubeka ngayo. Uma ngabe ukuthi awuyizwanga kahle le ndaba iPodcast sizoyifaka ku-page Ukhozi FM kanti futhi bengikade ngilive lapha epageni lami kuZanele Mbokazi Facebook. uNkulunkulu abe nani anigcine ningakhohlwa nohloniphe umhlaba nyathele ngesizotha kuze kube ngokulandelayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu.